Nena bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Nazi indaba kwezona esithizo ezihamba phambili namuhla. Lihlehlile lokubulawa kukaMagaqa liyaqhubeka enkantolo lowekade imeya yeTheku kanti uvelile osolo ngokubulala ikhansela laseMhlathuze. Lihlehlele unyaka ozayo icala lokudutshulwa kubulawa kwishoshovu se-ANC uSindiso Magaqa. uMagaqa wadutshulwa ngentululwane ezinhlamvu esemotweni endaweni yokuhlanza imoto endaweni yasemzimkhulu. Abalisa abana kabasolwa kuleli cala bavalile namhlanje ngenkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Oyedwa usazoqhubeka nokubhadla idokisini ngelinye icala asola kulona kanti kabathathu bangaphandle bona ngebheli. Lizoqulwa ngonyaka ozayo icala lokudutshulwa kubulawe ishoshovu se-ANC nowabe nginobhala wophiko lwentsha uSindiso Magaqa. uMagaqa wahlaselwe ehamba nabesifazana ababili emotweni yakhe endaweni yokwashwa kwezimoto kepha basinda. Ethula ubufakazi owayekhona emotweni noyimeya yomasipala omzimkhulu uJabulile Msiya wakuveza ukuthi lesehlo senzeka ngesikhathi lapho uMagaqa efuna ukuqaliswa uphenyo ngemali yayikhishelwe ukwakhiwa kwehholo lomphakathi emzimkhulu. Leli cala selihlehle izikhawu eziningi ngenxa yezingqinamba ezibhekene nabasolwa kanti kuvezwa ukuthi lizoqhubeka ngonyaka ozayo nokuqulwa. My lady, this matter, the dates for further trial have been arranged at the 22nd of January to the 23rd of February 2024. Accused 1, 2, and 3 are out on bail. If their bail may be extended, accused number 4 is in custody. Abasolwa uSibonelo Myeza, Umbulelo Mpofana, Umlungisi Nqalane kanye noSibusiso Ncengwa. Kanti ummeli kaMpofana ucele ukuba ashintshelwe estation samaphoyisa eThekwini asuswe kwesasehadingi ukusayina njalo ngoLesihlanu. Attached to the bail conditions, accused number 2 is currently reporting at Harding Police Station on every Friday. And I've had a discussion with my learned friend for the state for the change of the place where he is to report. And the request is that he should report at Durban Sierra Swart Police Station between the hours of 8 and 6 p.m. and we are at Edom in as far as that is concerned. Yes. 6 to 6, I'm sorry. Umbuso awuzange uphikisane nalesi sicelo sikaMpofana wathi usengaqhubeka usayina estation samaphoyisa eThekwini. Abasolwa uMyeza, uMpofana kanye noNqalane bangaphandle ngebheyili kanti inkantolo ibayalele ukuba baqhubeke bahloniphe imiyalelo yebheyili. Already I did have a discussion with the investigating officer. We have no objection if coming from this Friday, the 13th, the accused may report at Sierra Swart Police Station or Durban Central Police Station moving forward. Only on Fridays from 6, between 6 and 6 a.m. and 6 p.m. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Acdp ngisemgungundlovu. Inganelo sontweni lesibili ukuqulwa kwamacala enkohlakalo ukukhwabanisa kanye namanye okubhekene okade imeya yeTheku uZandile Gumede kanye nabanye abasolwa abangama-21. uGumede nabanye babhekene nokukhwabanisa ithende okuqoqa kwemfucuza ka320 million wamarandi okuthiwa kwenzeka ngo-2017 ngesikhathi uGumede eseyimeya yeTheku kanti bona ke bangakhalela ngamasongo asigonyela ngonyaka u2018. Okuthe kwahlaluka namhlanje enkantolo kuphinde kwaqala lona udaba lukamsolwa wesishagalolunye njengoba usayinkinga ekutheni akwazi ukuthola ummeli wamahhala ngenxa yokushoda kwezimali. Into evelile ukuthi ummeli kaZandile Gumede uzokwazi ukumsiza amlekelele umsolwa wesishagalolunye okunguSinta Nzuza ongunkosikazi owawumenenje kumasipala iTheku uSipho Nzuza. Ummeli kaZandile Gumede usuzokwazi ukumsiza ukuze kuba kushaya isonto elizayo ngesikhathi esalinda ukuthi abaka-legal aid kwabameli bamahhala bekwazi ukumphendula mayelana nesicelo sakhe sokuthi bezommela ngenxa yokuthi akake sezukwazi ukuyikhokhelela yena abameli.
Udaba lakhe lube selixazululeka ngaleyo ndlela, inkantolo yaqhubeka yasilalela udaba likamsolo wangama-21 yena onenkinga yokugula njengoba nangesonto ledlule wabambezeleka ukuqhubeka kwecala ngenxa yalokho. Into yavela ngomsola wesi-21 wakuvela ukuthi udokotela uveza ukuthi kuzomela aphumule ngeke asakwazi ukuze enkantolo ngenxa yaso isimo sekugula, kodwa ijaji labe seliveza ukuthi ngeke azakwazi ukuthi aqhubeke engekho umsola wesi-21 ngoba naye kumele akwazi ukulalela oqhubeka la enkantolo. Ummeli wakhe wabese eqhamuka nombono othi uzokwazi ukumtholela omunye wabasebenzi bakhe ekutheni abe naye akwazi ukulalela icala ngohlelo lezokuxhumana besimanje manje. Namhlanje mase kumele kuqhubeke icala, ijaji libuzile ukuthi ingabe umsola wesi-21 ukhona yini virtual ekutheni akwazi ukulalela oqhubeka la enkantolo. Kepha into evelile ukuthi usesibhedlela ngakho kuzomele kulungisa indlela yokuthi naye akwazi ukubonakala njengomuntu olalelayo ukuthi yini eqhubeka la enkantolo. Uyicala libe seliguqa laze labuya ngehora lesibili. Emva kwalapho kube sekuvela ukuthi ngeke kwazi ukuqhubeka kuze kuba udaba lomsolwa lo wesi-21 luyakwazi ukuthi luxazululeke naye abe khona noma engezubabikho enkantolo, kepha kube khona ummeli wakhe naye seba khona abonakale ngohlelo lozoxhumana ngoba lithi ijaji lifuna leli cala libe lokulungiswa kungabikho umuntu njengoba liqhubeka noma seliphothuliwe oyoqhamuka nesikhalazo. Leli cala ayobe siyaqhubeka osukwini lwakusasa ngehora le-10. Uzokhumbule ukuthi uGumede nabasola bangama-21 babhekene namacala angaphezu kwezinkulungwane ezimbili ahlukahlukene okubala ukuhlontsha, ukukhwabanisa imali, inkohlakalo kanjalo ney'ntolo zokuthi kwakushintshwana ngemali ngendlela engekho emthethweni. Obunye ubufakazi obulindelekile mangabe kuqhubeka isikhathi njengoba leli cala lifike libe nesikhathi la liqulwa khona liphinde lithathe ikhefu bese liyaqhubeka njengoba kuyimanje ukuqhubeka kwalo lalikade lihlalile ngoJuly laphela ngoAugust lase liyaqala futhi ngesonto ledlule njengoba kulindele ukuthi ukuhlala kwalo kuphothulwe ngolesibili lwangesonto elizayo. Udebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisenkantolo enkulu eThekwini. Inkantolo kaMantshi yaseMpangeni enyakatho KwaZulu-Natal lihlehlisele umhlanga zintathu kulwezi icala losolwa ngudubula kabulala umfundisi uJohn Mnyaka owayephinde beyikhansela le-Acdp kumasipala uMhlathuze. Umfowabo Alfred Mnyaka uthi uyathemba ukuthi ubufakazi obusemaphoyiseni buzoholela ekutheni kuboshwa umsolwa kwesibili kuleli icala. Kuzokhumbuleka ukuthi umfundisi uMnyaka wadutshulwa wabulawa ngoNhlangulana eshumela kesontweni epulpiti emzini wakhe osenseleni. Lihlehlisele umhlanga zintathu kulwezi icala likaPhakamani Eugene Khumalo osolwa ngokubulala ikhansela le-Acdp ngaphansi komasipala uMhlathuze umfundisi uJohn Mnyaka. Lo msolo unqabile ukufaka isicelo sebheyili njengoba besevele kwesibili enkantolo. Kuzokhumbuleka ukuthi ngenyanga kaNhlangulana umfundisi uMnyaka wadutshulwa abalisa abangaziwa bangena eshumayela epulpiti esontweni lakhe enseleni. Lo msolo ubevele enkantolo kaMantshi yaseMpangeni. Hayi sesiphuma khona ke ecaleni simbonile umsolwa namhlanje bezovela okwesibili, qala ukuvela last week wabuya kwathiwa akabuye namhlanje azo apply ibail. Nakathe mayisefika namhlanje wathi akasayi applyeli lase liyahlehla ke icala lahlehlela umhla ka3 November la ezobuya khona kuzozwakala ukuthi usaqhubeka nokuthi akayi-applyeli. Okuhlehla kwalo ke leli cala into enhle selinaye ummeli ohlangothini lwethu nakathe njengamanje basayobheka omunye futhi possible suspect nokuyena ozosho ukuthi wazini ngalokho noma uzoba ngasohlangathini lawa amaphoyisa noma uzoba ngasohlangathini leyigebengu uzoyikhethela yena. Umnyaka uthi amaphoyisa aveze ukuthi kusenomsolo okusamele abanjwe kanti ukholwa ukuthi konke
kuzohlala obala uma esebanjiwe lo msolwa. Esikuzwile sizwe ukuthi uma betholakala labafana mebanjwa yena ukhulume konke nokuthi kwenzekani before ba commit le offense abayenzile ukuthi bathathwa on a Sunday ngemoto bayiswa ekhaya balikhonjiswa ekhaya babuya futhi ngomsombuluko sebezolibona ngesingabo engasekho lo owayebathengile base beyabuya ke ngolwesibili ke sebezobulala umfowethu. Owayekhona ngenkathi kubulawa umfundisi uMyaka esontweni lakhe uyachaza ngomunye wabasolwa owabanjwa nesithombe sikamufi nokusolakala ukuthi uyena wathumela izikabi kuba siqede ngomnyaka. Le time ihlaselwa ngangikhona ekhaya but nangisendlini abazalwane bekhonza esontweni ngoba isonto liyi-backroom ngemuva. Uphenyo lamaphoyisa luhambe kahle kakhulu ngoba ngesikhathi lo sisi lo enza yonke lento lena lugcina selithola ukuthi mabephenya la sebenza khona bafike bathola isikhwameni sakhe mabinikezwe into zakhe bathola isithombe bathatha isithombe sikakhansela uMyaka se-profile pic ka-WhatsApp wahamba wosiprinta out e-internet cafe wasithatha wasebenzisa sona ukukhombisa iy'nkabi lezi labo sikhothena bayizinkabi. Amalungu e-Acdp nawo beyingxenye yokuzothamela leli cala elingazange lithathe isikhathi eside. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ubekwa endlini yakhe yokugcina umfundisi Elikasindiso Stegen obengumsunguli wemishini yakwasiza abantu eKranskop maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal. Umfundisi uStegen udlule emhlabeni zingama-26 kuMfumfu eseneminyaka engama-88 yobudala ngemuva nje kokugula isikhashana. Ikhulumo ezahlukene ezimchaze njengomuntu obebathanda abantu futhi ekhathalele ukusiza nomphakathi. Uchazo-ke njengomuntu obethanda futhi-ke ekhuthalela ukusiza abantu umfundisi u-Elo obaziwa ngokuthi uStegen obengumsunguli wemishini yakwasiza abantu eKranskop KwaZulu-Natal enkonzweni yokumphelezela besemishini izolo. uStegen udlule emhlabeni mhla zingu-26 kuMfumfu eseneminyaka engama-88 ubudala kanti-ke selokhu aholaka le mishini yakwasiza abantu kusukela-ke yasungulwa ngo-1952. Likhulu-ke neqhaza belibambile ekudaleni amathuba emisebenzi njengoba izinkampani ezifana ne-Acdp nezinye ezingaphansi kwasemseni Favourite Supermarket ezisendaweni eziningi kanye nomsakazi Kowe FM zihlomulise abaningi ngamathuba emisebenzi. Umfundisi uStegen ubengabhekika ngokwebala nangepolitiki kodwa-ke ubebeka iBhayibheli phambili kanye nezifundiso zalo. Wenzile umsebenzi wakhe nakinina into ayenzela lapha into enkulu yokuthi ashumayele anifundise ukuthi kufanele siziphathe kanjani wehlula ngenkathi apartheid sasihlukanisile yena wayehlangana nathi ithi angize nabesebenzi washo ukuthi andifile noma kepha nasifla sonke njengomndeni ithi angisho ukuthi ife kwesibili ngoba uthe bakho nje lesilo esizalayo yathatha lo mndeni wafika njengekhaya
especially lapha ekhaya. Bafunda lapha ekhaya. Ubehlala bayisile khona lapha ekhaya nezingane Leske izindaba ze1KZNTV ngengosamgeliso enqulunga ngiseCrownscope. Ake sithi shelele etolo nena besilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukela zona izindaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Lihlehlile lokubulawa kukaMagaqa liyaqhubeka enkantolo lowekade imeya yeTheku kanti uvelile osolo ngokubulala ikhansela laseMhlathuze. Umkhandlu wesifunda iZululand uhola ngokumeya uThulasizwe wethula uhlelo lamanzi olinganisela kuyigidi ezi184 million amarandi ngaphansi kwamasipala kawasedumbe. Meya kuButhelezi uveza ukuthi bazokwakha ithangi lamanzi elizokwanelisa indawo iPrince Mangosuthu kanti lo msebenzi kuleni oba kuqaleke kuyona lenyanga uphothulwe ngenyanga uLwezi kanyaka u2025. Ubese eveza nokuthi bazobuya bezokwetha le ndawo ngokuthi iPrince Mangosuthu ngokusemthethweni ukwenzela ukuhlonipha umntwana kaphinda ngene imbabazane eMahhaqa esandana kuguqa. Umeya kamasipala isifunda iZululand uThulasizwe wethula uhlelo lwamanzi lizophakela imizi elinganiselwa ku9000 ePrince Mangosuthu. Ngilapha ke namhlanje ukuzokwethula iproject enkulu ngoba sibonile ukuthi ukwanda kwemizi lapha kwa Ward 10 na kwa Ward 4 na kwa Ward 6 sekudinga ukuthi sakhe ithange elikhulu elisha elizophakela lemphakathi. Kule project abantu abazohlumula abakwa Ward 10 eMangosuthu okuyimizi elinganiselwa ku3990. Ward 4 eBilanyoni okuyimizi elinganiselwa ku4785. Ward 6 eNkembeni C okuyimizi e123. Ward 6 eNkembeni A okuyimizi e113. Ward 6 empangweni okuyimizi e308. Uphinde waveza ukuba lo msebenzi uzothatha imali engango148 million wamarandi. 184 million lo msebenzi osebenza. 184 million uzothatha amaviki a104 weeks. Kanti ilunga lalomphakathi liveza ukuthi lokhu kuvuselela ithemba. Ngithokoza kakhulu njengelanga namhlanje mangithola umeya weZululand umhlonishwa ubaba uButhelezi ezosethulela umsebenzi ofana nalo. Sesineminyaka sihlukumezekile la eMangosuthu singakhona ukucosha amanzi. Kodwa ngendlela engimuzwa ebeka ngayo nani lemali lo msebenzi ozokwakhiwa la nginethemba lokuzinikela ukuthi cishe sesizawusizakala manje ngendlela abeka ngayo ngalenani abeka ngalo ukuthi kwaleli thanga lizokwakhiwa lamanzi liphatha amalitha angakanani ngalomningi abekise ngayo lizosebenzela kuphi lizosiza amawadi amathathu. Khona manjalo ubese enxenxe ukuba umphakathi uyinakekele ingqalasizinda. Umuntu akabe iphoyisa manje. Agade umuntu ozothinta ipipe likamasipala umbuzo ukuthi wenzani. Ngoba usimoshela umsebenzi udala ukuthi amanzi engaphumi. Sobeka dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisedumbe. Kube injabulo yodezizweni samahlubu emtshezi enhlaneni likaMthana ngenkathi kubungaza inkosi uLanga libalele ukuqala osakhothama. Lo mcimbi waminyaka yonke okuhehake ihambele eziningi njengoba kulezo ke iqhamuka emazweni angaphandle njengoba bekukhona nobekade ngumengameli wasezweni laseBotswana kuwona lo mcimbi EMHLATHUZE abaseSwatini iZambia amakhosezi ezahlukene kanjalo nabaholi bezombusazwe. Inkosi uLanga libalele usibili unxusa kuba abantu baqhubeke besekele ubukhosi. Bebephume ngobuningi babo abantu bezothamela umcimbi wesizwe samahlubi wokubungaza inkosi uLanga libalele wokuqala eseyakhothama
Lo mcimbi ubanjwa mnyaka yonke esigodlweni saseMadlangeni eScott. Efunda inkulumo yenkosi uLangalibalele wesibili umntwana ubonge kakhulu ukwesekwa. Mangelengele kuyintokozo kimi nakuwo amakhosi angasekho ukunibona niphume ngobuningi benu namhlanje nizothamela lo mcimbi obese kuyisikhathi singakwazi sihlangane ngenxa yesifo ebesihlasele izwe lonke ebesibhekene naso iCovid. Ngiyafisa ukuthi siqhubeke sibambisane njengesizwe samaHlubi size sikuthole lokhu noma sigcine siphethile imisebenzi uNkulunkulu angibekela yona lapha esizweni samaHlubi. Kanti unxuse isizwe ukuba sibhukule ngodaba lomhlaba. Mahlubi, ngiyafisa ukuthi umhlaba uthi ubuyele ezandleni ezizokwazi ukuthi ziwusebenzise ngendlela ukuze silwe nokuhlupheka ebantwini bethu Mahlubi, ukuze intsha ikwazi ukuthi ingene ezinyathelweni esezithembe indlela yokuthi usilwa nabo ukuba. Usihlalo weContralesa uthi uhulumeni mawuqhubeke uweseke amakhosi. Ngifuna ukuzwa ukuthi bathini ngamakhosi, bathini ngezingonyama. Uma bangakhulumi lutho ngabo then babokwazi ukuthi mina tekela uFarisini. Sithi sizwe samaHlubi silanje ukuzothi ingonyama siyayikhasa sinayo sizohamba nayo. Amakhosi onke ala eKZN sisonke siyiContralesa in the whole country sithi wangathi ugovernment angasizwa ngobe nalomhlaba esikuwo sithi umhlaba ungawamakhosi nezizwe zabo. Owabe engumengameli ezweni laseBotswana uthi banawo amaHlubi kuleli lizwe. One of my uncles also informed me that in Botswana there are people of the Amahlubi nation, and some of them are his relatives. And that reminds me that this is something common on the continent of Africa, that the borders do not separate the same people who came from the same ethnic group. We are united as one. Ezindabeni za1KZNTV ngu-Acdp ngiseScott. Inkosi yesizwe sakaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe zoKwaZulu-Natal uZenzo Zungu usekhipha umklomelo ka20,000 wamarandi kunoma ngubani ongabake nolwazi onengaholele ekutheneke kuboshwa abasola abantshontshe imfuyo yakhe yezimvu kanjalo ke nezimbuzi engamashumi kenyane 21. Ugwabini uthi umphakathi kumele usebenzisane namaphoyisa ukuze kulwisane nokwebiwa kwemfuyo ukubonakala kuya ngokwanda esizweni sakhe. Inkosi yesizwe sakaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal isikhiphe umkomelo wezikulungwane ezingama-20 zamarandi ozokwazi ukukhipha umkhondo okanye ulwazi ngokubiwa kwezimbuzi nezimvu ezilinganiselwa kuma-21. Mhlambe ukuthi emphakathini nasegodini nasemphakathini nakomakhelwane amakhosi lawa aseduze nalawa athe uqhela kunesimo esivelile ngolwesine phakathi ko3 kuya ko4 umeluso belusa imbuzi nezimvu ubese ehlaselwa ngamadoda ngabafana abathile babehamba ngemoto eHyundai engenayo ikhenophi bafika bamshaya nesibhamu nesidunze isibhamu esimongo walimala wakhona uqhuma lapha esimongo. Emva kwalokho base beqoqa imbuzi bavele baqoqa imbuzi bazithatha bathatha imbuzi ezo10 nezimvu ezo16. Ngiyanxusa ukuthi lowo onganolwazi lwalokho alekelele ngoba ngenemali u20,000 lowo oyoba amehlo kaboni kulowo oyoholela umkhondo ukuthi egcine uboshwa laba bantu abenze ububi njengalokho. Ngiyacela ngibonge nasemaphoyiseni asheshe afika kule uzothatha uzolala lo dawo njengalokho. Inamba ithi 076 958 7996. Ngiyocela ke lowo yoba nolwazi afonele leyo namba ngokusheshsha. Inkosi uZungu iphinde yanxusa lo lahlekelwe inkomo ehambisana nethole
ukubasondela ekhaya njengoba belwisana nokutshontshwa kwemfuyo. Bese kuba khona inkomo ke eyatholakala ke ekhona lapha ekhaya. Ngiyangithanda ukuthi ma kukhona impahla etholakele ngiyimemezele ukuze umnikazi washesha ayithole ngoba ngiyalwisana nobugebengu bontshontshwa kwemfuyo. Inkosi siyinxusa ukuba umphakathi usebenzisane namaphoyisa ukuze kulwiswane nokwebiwa kwemfuyo okubonakala kuya ngokwanda esizweni. Eqinisweni uma lezi gameko nje wazanda nje ziya ngokuqhubeka ngeke amaphoyisa akwazi ukuyiqeda ewodwa. Kuyofuneka amaphoyisa siwalekelele nathi umphakathi ngoba ithini esikwazi ukubona umuntu usese nezimbuzi kusese nenkomo engazange siyibone iqhamuka singazange sazi sihluleka ukutshela inkosi neinduna ukuthi hayibo nangobani kusese nenkomo esingazazi sithinta amaphoyisa ukuthi hayibo akephenye nazi inkomo esingazazi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo empangeni. Ake siphinde sithi shelele itolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Nina bakambombo omnyama sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ehamba phambili. Lihlehlile lokubulawa kukaMagaqa liyaqhubeka enkantolo lowekade imeya yeTheku kanti uvelile osolo ngokubulala ikhansela laseMhlathuze. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu 99.26 cents kuyidola laseMelika libe ngu23.61 cents kupondo waseBrithani libe ngu20.42 cents kueuro yase-Europe intengo yegolide yona ibe $1,815.08 cents ounce kuthi intengo olongahluziwe yona ibe ngu$84.58 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano yengamele kuzibhakela eNingizimu Afrika iBoxing South Africa iBSA ngamafuphi izobhunga yokuhlonipha umpetha we-SA bantamweight ongasekho ngebhanda lishiye selivikelile isikhathi esingamahlandla amane. Sikhulu kisilile kudluleni emhlabeni komshayisibhakela uRonald King Malindi oshona ngomgqibelo emva kwamasonto elaliswe esibhedlela saseHelen Joseph eGoli emva kokudutshulwa kanzima ke ekhanda ngenyanga edlule. Umalindi kushone engakaze kahlulwe ezimpini ezili-19 futhi uselivikele amahlandla amane kuyibhande laseMzansi kanti ngokomthetho weBSA uma ngabe kumpethe selivikele kahlanu kuyibhande uyaligcina kube ngelakhe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iya nene bakaqamba lankomo zilahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sesithi khulu.